Haleluya. Elithi iBhayibhile kwakuyindlala eyayinkulu kakhulu. Angithi bathandekayo. And ngendlela ebabaza ngayo khona le ndlala, kusho ukuthi kwakunesomiso esikhulu. Angithi bathandekayo. Now uNkulunkulu uma ekhuluma no-Isaac, akathi, "Isaac, shiya le ndawo inesomiso." Uthi, "Isaac, remain in Gerar." Angithi bathandekayo. Amen. Uma ufunda kahle ngeGera, Gera means a lodging place. Hallelujah. But now a lodging place is facing a lot of troubles. Angithi bathandekayo. A lodging place is facing a lot of troubles. Kune-drought, kunesomiso, kunendlala. Angithi bathandekayo. But la uNkulunkulu angehlula khona, akathi baleka kule ndawo yendlala. Uthi uNkulunkulu, "Isaac, remain in Gera." Angithi bathandekayo. Angithi bathandekayo. Ah, ngoba bazalwane, uma ngingayiletha nje mina ningabantu bakaNkulunkulu. Uma kukhona into ehlayo efemelini yakho, awushintshi isibongo ube esinye isibongo ngoba kukhona into ezehlayo. But you remain ekhayeni lakho ngoba izinto ziyehla. Ngicela ninginikeze imali, iyaqhamuka le. Ah, amen. Ngino 5 minutes kuphela, sengihamba. Angithi amen bathandekayo. Akuthi izinto mazehlile kini kuthe manje, oh my God. Angithi amen bathandekayo. Sengibona isikhathi sami singiphelele. Hallelujah. Awuthi kimi ngoba kwehle izinto, uthi ke, "Now I'm changing the surname, ngishintshe isibongo, ngishintshe isurname." Angithi amen bathandekayo. But noma izinto ziyenzeka, you remain kube ngokwabhomela. Angithi amen bathandekayo. Angithi amen bathandekayo. Now awuthi ngoba isonto lakho uNkulunkulu akuthembe kulona, lithi masehlelwe izinto, uthi wena, "Ngiyahamba kule sonto," because